Africa my continent, Africa my home, Africa the land of our ancestors, Africa the land of my birth. Ngempela ke lana ke ngikwaZulu uMkhanyakude district semachibini la Ilapha ke umuntu ke azalelwe khona wakhula khona wafunda khona. Mawuzwala emachibini uye egunjaneni. La la kune ground la. Kunaleli ground la. Leli ground la lakhiwe ngenhloso yokuthuthukisa umjaho engangulethela eqaphe eqolo se Save the Rhino ya ngangiyilethela inhloso yawo kwakuthi kuthuthukise umphakathi sikhohlwe izimpi sikhohlwe yonke into kwase kuba nomuzwa kwi-department nakuhulumeni ukuthi akwakhiwe leli ground hey lakhiwa leli ground le ndawo kuthiwa kusemachibini akulona igama lakho ukuthi kusemachibini nje kuphela kusemachibini ngoba vele lapha kumamanzi Akhona emachibini ngoba kuthiwa yigama nje kwakuyisonto mhlawumbe lasechibini. Cha, kusemachibini la kuney'kole la kunamawombe la kunamachibi la lapha kunengaqa lapha phesheya. Le ndawo inamanzi yonke le ndawo. Thina sasigijima sidlala la egrawundini. Oh. Ihlangeneke lento le inayo yonke into. Eh. Oh, ihlang I saw my name. What the fuck? Finally, we meet you. Finally. Finally. Uyabona leli bhayide ngendlela eliyo ngathi ligcoba amafutha enyengelezi. Abantu balibuza vele bona liphi ibhakede nathi. Siza simthole wayatha. Siyabacela nje ngasifaka. Siyafaka ebhayibhelini. Siyabonga kakhulu dadewethu, thank you so much. Thank you. Thank you. Ah. Thank you. Siyabonga. Thank you. Siza simthole. Thank you so much. Unisi mcinga. Siyabonga kakhulu. Thuthu athi epakeni size simthole wafowethu. Oh. Simcinga. Silokhu sithi ye nangiya nangiya. Awu. Awu. Nathi sikasenze nje. Ngiya. Mfowethu. Mfowethu. Wemfowethu. Mfowethu. Wemfowethu. Mfowethu. Yabo lento oyenzayo mfowethu akusiye yakho. Akusiye yethu. Kade yadalelwa yona. Siyabonga mfowethu. Kunini sikhupha sidanga ngiyosithela. Cabanga basebenza nomyeni owunakwa Ntwana Battalion. Hey. Umyeni sisebenza lapha. Wow. Nako malume wakhe nje. Lokhu ngisho ngithi siyodibana. Lokhu uthi ngithi wemfowethu. Mfowethu. Inhle into oyenzayo mfowethu. Siyabonga kakhulu. Akusiye yakho. KaNkulunkulu. Ayidalelwe wena. Yes. Wena nje usithombe phambi kwethu. Yes. Injalo. Ungayiyeki mfowethu. Mfowethu. Cabanga mina ngiye emsebenzini ngilalelanga ungitshela ukuthi Ungayiyeki. Siyabonga. Ungayiyeki. Siyabonga kakhulu bafowethu. Siyabonga. Ungayiyeki. Ngathi kuncane leli bhakede bekuthi Wendani? ubheseni. Akusiye yakho nali nali ibhubesi lami lokhu namba. Hayibo. Hayibo. Ubani lo? Lokhu ethi hayibo. Silungisela silungisela laba. Mfowethu. Lingafi izwe ngathi. Mfowethu. Iy'ngane singayishiyi emabibini nasemanyaleni. Mfowethu. Thina ake sizame kube khona into encane esiyenza ukuthi lezi iy'ngane uma yikhula kube khona la izobambelela khona. Yabona wena into wayizela. Yes. Suyenzile mfowethu singakhipha phezu kwakho umhlabathi manje sithi. Yes. Owakulethelwe emhlabeni. Owakulethelwe emhlabeni. Sekwenzekile. Owakulethelwe emhlabeni mfowethu. Hawu bafowethu ngiyabonga kakhulu. Siyabonga my Siyabonga. name. Nami igama lami u-Ayanda. Siyabonga Nami kakhulu. ngu-Ayanda finally. Thank you. Siyabonga. Akosale Siyabonga. insizwa akosale ibongo. Siyabonga kakhulu qhala. Siyabonga. Amagama amagama ngeke aphele. Hayi mfowethu. Siyabonga. Hayi Siyabonga. mfowethu. Hayi. Hayi ngwenya. Yabona ngwenya. Eh. Yabona umcimbi ubumnandi. Odongwe njengesicabcabu shona enzansi. Yes. Akusikho wakho lokho. Akusikho. Wena ubekiwe kuthiwa sihole. Yes. Lo Adam wabahola abantu bakho. Yes. Wena ubekiwe mfowethu. Siyabonga mfowethu. Ubekiwe mfowethu. Thank you so much. Yabona ngihlezi ngisho ukuthi ngiyoze ngimthole. Lo ngapha ngithi. Yeah. Wait. Dadewethu. Ah, wait. Kunjani? Siyaphila. Siyaphila. Sibonga Hayi, dadewethu. bala bala bathi ngishutha. Okay. Thank you so much. Sicela ufike kaNongoma. Nongoma. Yes. Kuphi Uzofika nini? Kuphi noNongoma? Eh, Unjani clinic? Unjani clinic? Nongoma. Opposite Nongoma. ngaseNongoma Lodge. Okay. Ngizokhetha phakathi koMgqibelo neSonto. How is it? Ngophakathi koMgqibelo neSonto. Yes. NgeSonto ngiyasebenza nge-Saturday ngiyasebenza from 9 up to 3. Yes. Yes. Ngicabanga ukuthi i-coming Sunday, the coming Sunday ngizobe ngikwaNongoma. Oh, okay. Yeah. Cela usithathe. Yeah. This coming Sunday nje khona into engiyenza kwaNongoma, singakwenza uhlelo ukuthi sidlule sinibone. Sibonga kakhulu. Ngithini ngempela mangikhuluma ngithini? Sithi ngo-Saturday uzofike Unjani clinic Nongoma. Yebo. Yes. Yes. Uthini u-Anda Msweli, uyavuma? Sevumile. Usevumile u-Anda Msweli. Uyavuma. Sevumile. Sengimnikeza ngisho nekhadi manje u-Anda Yeah. Msweli. Yes. Yes. Yebo. Ninikeze ikhadi. Siyabonga dadewethu. Thank you so Siyabonga much. so Siyabonga much. mfowethu. Cela ungiphe ikhadi futhi. Bana ngishaye isithombe-ke manje bekusave. Okay. Awu dade, siyabonga. Siyabonga kakhulu. Ngiyazi ukuthi ngeke kusukumeke la, kuzoba ne challenge yokusukuma. Yeah. Dade, uToyota lo waseMpangeni. Yes. Akuze phela ngeke. Ninikeze ikhadi. Thank you sis. Ngizokufonela mfowethu, ngikufonela dadewethu. Okay. Siyabonga kakhulu Ngeke mfowethu. Thank you so ngeke much. dade, sigcwele siwuToyota. Sikulindile. Empangeni Empangeni. estation. Okay. Sikulindile dade. All right. No sofika. Ukuthi uyofika nini kodwa wafika kaToyota sobe sikulindile Empangeni. Empangeni. Ukuthi waba ngawafowenu nathi sifuna ukukunika i-2.8. Manje lokho wenza kancane. Phuma la uze ku-2.8. Sikulindile mfowethu. Manje awuzi. Phume halfway uze kaToyota. Ey, ey, siyapolitika manje. Saturday. Mfowethu. La asenze asifonelani. Kodwa ngiyazi ukuthi Sunday mhlawumbe ngizolala kwaNongoma. Bese sivuka siya lapho ngoba iSunday khona into efuna ngiyenze, meeting enginayo lapha. So Okay. it's guaranteed iSunday ukuthi ngizobe ngikhona. Ukuthi ngingafika mhlawumbe ntambama Saturday, uyabona. Okay. But nje guaranteed ngizokufanela sesi. Okay. Thank you so much. Ngiyabonga dadewethu. Thank you so much. Siyabonga. Thank you. Uthe Empangeni? Wathatha. Estation sikulindile baba. Sifuna ukukhipha la. Ehe! Sifuna ukukhipha la bafo. Hambe nge-2.8. 4x4. Right. Mfowethu, wo mfowethu. Sifuna uzohamba nge-4 by 4x4. 2.8. Uyayidinga. Hayi, halfway angili no halfway mfowethu. Oh, awuli no halfway. Oh, awuli no halfway. Uthola okay South Africa. Lapha. Ngayi ngani no 40 so imelikana le. 4x4 2.8. Woza baba. Okay, baba. Sikulindile. Thank you so much. Station sikulindile. No sithi uyoqhamuka, uyoqhamuka. Mfowethu, Ngizwile mina. naso. Thank you so much. Thank you. Africa my continent. Africa my home. Inhloso yami yokuza la bengizothetha. Eyi ngeke kusathethe kahle. Angiyeke leyo kuthetha. NgesiNgisi bengizosho ukuthi am overwhelmed. Cha, bengizothetha ngalento eyenzeka. Bengizothetha ngalento eyenzeka la. Ya, into bengizothetha ngalento eyenzeka la. Ukuthi into yokuqala nani lifakela negrand emanzini. Kuze nje kungalungi nani ifakela emanzini. Iy'ndawo ziningi kangaka. Kunendawo lapho phezulu entanda abantu. Ziningi iy'ndawo. Singibuya khona le ground. Kodwa akunalutho. Manje nenzani? Eyi awubheke nje imali kahulumeni madoda, imali yabantu bakhokhi bentela. Ah bafowethu, hayi iqiniso alikho la ezweni. Hayi kulungile. Hey. Nkosi impela. Engizathetha.